Nina bendlula mithedla kwezindi ihlahla nazi indaba ze1KZN TV zifunde uphilano kaCebekhulu. Sanibonani. Nazo ke zona indaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kubanjwe isikhumbuzo ngabashona ngendida. Kubungazwe iqhaza lesilucetshwayo. Kanti wezokuthutha uthi abusebenzi ubudlova kumathenda. Sanemukelene nabakambomboshwa omnyama kwindaba zethu ze1KZN TV. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sabantwana abathathu bakwaNdlovu eMthwalume eCabhane ogwini oseningizimu esifundazwe saKwaZulu-Natal abashona ngemuva kokukhishwa kwezisu bephalaza. Lo mndeni waqala wasola amanzi ethange okanye ukudla babekudlile, kodwa ke ngokuhamba kwesikhathi bathi ke basadidekile namanje ngoba amanzi basaqhubeka nokwaphuza ethankini, kodwa ke abanalutho. Ikhansela lakwa-16 eMzumbe uBhekane Mngoma uthi namanje seyindide yokushona kwalabantwana njengoba namasampula athathwa engakabuyi namanje. Le nkonzo ibibanjelwe esikoleni iVeli Memeze Primary. Kubanjwe inkonzo yesikhumbuzo sabantwana abathathu bakwaNdlovu eMthwalume eCabhane, oneminyaka engu-11, oneminyaka eyisithupha kanye noneminyaka emibili obengakasiqali isikole. Labantwana kusolwa ubuthi njengoba baphathwa izisu baphalaza basebeshona. Ikhansela lakwa-16 eMzumbe lithi basezubuhlungu namanje ngalesi sehlo, kanti basadunguze bumnyameni ngembangela yokufa kwabantwana njengoba imiphumela yamasampula ingakabuyi. Le nkonzo ibihlelwe iVeli Memeze Primary School. Ingane zakwaNdlovu into yakhona yaba indida ngoba zavele zabhuqabhuqeka nje kwaze kwafa ngisho inje imbala, kungazi ukuthi sidleni, kwabala ubhontshisi, kwabalwa amanzi, kodwa ekugcineni amanzi umphakathi waphuzile. Sigcine sonke sididekile ngeshwa ke asikakatholi nakwaba bethathe zonke lezi zinto kuyozihlola ukuthi mhlambe bona batholani kulezo zinto ukuze sazi ukuthi kwenzekani okwamanje nje asikazi ukuthi yini yaba imbangela yokushona kwengane ezintathu zakwaNdlovu. Ugogo wabantwana oneminyaka engu-65 ubudala owasinda ukhansela uthi welulamele ekhaya, kanti umama walabantwana abathathu akakamukeli kahle. Isimo somndeni nje sisesenkingeni kakhulukazi noma wazi weingane ngoba usibukeka angazi ngakubeka ngithini esesenkingeni nje ukuthi angakholwa, angamukeli. Ugogo ngakwazi ukumthi to discharge eScottburg ukhona ekhaya ngekubukeka kuumuntu olulamayo yena, kodwa kobe ngeke akwazi ukuthi abe khona kule nkonzo esikoleni. Ilunga lesigungu esilawula isikole lithi le nkonzo bavusela amanxeba. Lithanda ukusiphatha kabuhlungu impela, lesivusela amanxeba ngabantwana bakwaNdlovu abadlulile abawu2 la esikoleni kwaVeli Memeze, njengoba namhlanje kuyi-memorial service yabo unyaka. Sithanda ukuphetha kabuhlungu ngabantwana besikole waka grade R nowa grade 5 behamba umkanye ngosuku olulodwa. Kwathanda ukuba kanzima kakhulu nasemndenini wakaNdlovu, kwathanda ukuba nzima kakhulu impela ongangokuba inhliziyo azikakamukeli. Uthi ukuqinisekisa ukuphepha ezikoleni kumele kuhlolwe zonke izinto ezidayiswayo ukuze abantwana babe nokuphepha ezikoleni. Kumele kubhekwe izinto ezidayiswa ezikoleni nezinto ezidayiswa ezipaza shop njengama container lawa ahambe bekwe emgwaqeni eduze kwezikole, nje kuphenywe yonke into. Ikhansela nalo linxusa umphakathi ubheke ukuthi impahla abayithengayo isekahle yini. Sibheke kakhulukazi nezinto esizithengayo ukuthi ezitolo khona zivumelekile zise right yini, ngoba nalokho kubukeka kuna umthelela kwezinye indawo nakuba thina singakayiqondi yethu. Lo mbiko beniwethulelo zamando sicele wezindaba ze1KZN TV ngisemthwalume eCabhane. Ziyohamba insizwa kuyosala izibongo. Isimningi iminyaka kwakhothamisa ucetshwa kaMpande, kepha umlando wakhe usavundile namanje ulokhu wedluliselwa kwizizukulwana ngezizukulwane. Namuhla ke sigcina magugu kwaZulu-Natal Museum ibungaza iqhaza lesilucetshwayo, saphinde futhi ke yazibophezela egcineni umlando wakaZulu. Lo mcimbi bewubanjelwe kulesi sikhungo semGungundlovu uhanjeleka ngamakhosi, inyosi yesilubuze etsheni Mdletshezi, ikhulu zahulumeni kanjalo neyincithe ebuchopho zosolwazi.
Isazi somlando uThulani Khuzwayo uthi isilo uCetshwayo kaMpande waba neqhaza elikhulu empini yakwaZulu namaNgisi. Usho kanje ngesikhathi kukhunjulwa ingonyama eMgungundlovu. Namhlanje sigubha umnyaka 140 years lapho akatshaleka khona ngoba kwakade ku1884 ngesikhathi esehamba. Manje we are in 2024. So when we looking up ama dates manje kakhomba ufanele unyaka ube unyaka esimkhumbula ngawo uCetshwayo. So ke ingakho siyahlanganela la eMaritzburg. Sizoveza iqhaza eladlaleka ukuthi umlando kaZulu ungakhohlakali. Kakhulukazi ke masibuka ngempi yasesandlwane eyenzeka nanempi yasoLundi lapha amaNgisi afika khona esiqedela uZulu esephethe izikhali ezinkulu ombayimbayi ibhama ephindaphindiweyo. So kodwa ukuza kwethu la eMaritzburg sizele khona ukuthi sizogcwalisa ukuthi uZulu akakafi, uZulu usekhona, uZulu usaphila. So omkhulu omdala asisho ukuthi ngoba engasekho nje ukuthi usafa, kodwa thina yithi sesibuya manje sesibuya ngaye sokhuluma umlando kaZulu njengoba bekade sikhona namhlanje sizothi umlando kaZulu. Inyosi yesilo uBuzetsheni Mdletshe ukhulume kakhulu ngenhlonipho, wathi intsha yakuleli mayincele ulwazi kwabadala. Ngigcizeleleke indaba yamakhaya ngoba njengoba ngishilo ukuthi ngempela umuntu usuka ekhaya. Umuntu esuka ekhaya vele angalihloniphi. Kuyoba likhulu ukuthi ahloniphe induna yesigodi. Kuyoba likhulu futhi ukuthi ahloniphe inkosi yesizwe ephethe isifunda. Kusho ukuthi ke kuyoba likhulu nokuthi ahloniphe ingonyama phezulu. Ingakho ke sithi ukuhlonipha aqala ekhaya, kuye emndenini, kuye esigodini, kuye esifundeni saleyo naleyo nkosi, ukuze ke mase uye endlini vele uye nje wazi ukuthi usuya kongaphezulu kwazo zonke lezi zigaba oyihloniphile. Ngeke uhloniphe phezulu ungahloniphi phansi. Lokho umuntu akugcizelelayo ikakhulukazi kubantu abasha. Isigcina magugu saKwaZulu Natal sithi lo nyaka uhlonze njengokuhlonipha isilo uCetshwayo. Kulonyaka ka2024 siye sawuhlonza njengonyaka okubungaza isilo sasondini. Sibheka iminyaka engu140 sakhothama ngoba sakhothama mhla ka8 February 1884. So this 2024 mark exactly 140 years isilo sakhothama. So ke bekade sibuka ke impilo nekhathi zesilo sasondini sibungaza lokho ke namuhla. Izindabeni za1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Sekela kaNgqongqoshe lomnyango wezokuthutha kuleli umkhuleko hlengwa uthi abahambisane nabantu abaphazamisa ukulethwa kwengqalasizinda ngoba nakho befuna amathenda ngendlovu yangena. Ekhuluma nabezindaba uhlengwa ngenkathi kuvula umgwaqo eRichards Bay Nyathu esifundazwe uveze ukuthi kumele kosomabhizinisi abekozokwakha balandele indlela efanele nabo njengoba ke beqonda ukuthi nabo kumele bakhule kumsebenzi wabo abawenzayo. Uvulwe ngempumelelo umgwaqo oqhamuka ngase-Alton ungenele edolobheni eRichards Bay nowakhiwa umasipala uMhlathuze. Isekela kaNgqongqoshe womnyango wezokuthutha kuzwelonke umkhuleko hlengwa ube ingxenye wokuvulwa kwalomgwaqo, kanti unxuso kubo osomabhizinisi abasemkhakheni wezokwakha bangaphazamisi ukuletha kwengqalasizinda kodwa babe nendlela ukuxoxisana. Enye yomsebenzi esibekele wona njengomnyango wezokuthutha uqinisekisa ukuthi imikhandlo ikakhulukazi umasipala basekhaya bayakwazi ukubhekana nesimo sokuqinisekisa ukuthi imigwaqo indawo zonke isesimweni esifanele njengoba imigwaqo ingumgogodla womnotho waseNingizimu Afrika nokusebenza kwezwe. Esingaqhugquzela nje ukuthi angabi khona ukuphazamiseka kokusebenza. Kodwa uma sikhuluma ngokuthi kufanele kukhuphulwe amakhono, kukhuphulwe ama-opportunities, i-accessibility yentuthuko nokuthi phela azikhulu ezinye imboni, azikhulu ezinye inkampani, kuyadinga ukuthi ke nathi sibe ne-deliberate effort njengohulumeni ukuthi lento ehlalisho ye-transformation siyibone yenzeka, kodwa asikukhuthaza ukuthi akube khona ukuphazamiseka kokulethwa kweyingqalasizinda nentuthuko neyinsiza kusebenza ngoba futhi ke lilonke ke alikho ihhovisi elikhipha itender noma le procurement elithwele construction site. Imeyo lomasipala uXolani Ngwezi uthi kwakhiwa kwalomgwaqo kuzosiza kakhulu
ekutheni kungabi nesiminyaminya sezimoto ezingenela edolobheni. Umgwaqo ohlanganisa noma oxhumanisa indawo zamabhizinisi okusebenza khona abantu kakhulu eAlton, ihlanganisa nebus rank netaxi rank nedolobha yonke indawo la kunama shopping malls khona eRichards Bay. Umgwaqo ke lo usidle imali engango 149 million, u1.9 kilometers, cishe 2 kilometers. Mhlambe ke funa ngicacise ukuthi lo mgwaqo awudili nje kuphela nokuhamba kwabantu ngeimoto besuka la beya ngale, kodwa uzokwehlisa umthamo weimoto ezihamba ngaphakathi edolobheni nezisuke zingenasidingo ukuya khona njengamabhasi njengamatekisi asuke eqonde nje yona ukuthutha abantu ebayise endaweni zokusebenza ebabeka futhi nasedolobheni. Inhlangano yezokuthutha yamatekisi iSantaco ithi lokhu kuzobalekelela kakhulu beyimboni yezokuthutha. Kanjalo nesekela lemeya kulomasipala uChristo Bota uthi benze isiqiniseko sokuthi bathuthukisa nezindawo ezisemalokishini nasemakhaya njengoba lo masipala uphinde wahlaba isoil lokwakhiwa komgwaqo eMandlanzini. Amatekisi namabhasi azosizakala kakhulu ukuthi ethole i-shortcut azokwazi ukulekeleleka ukuthi esebenze kungabi nayo ingozi, ngoba kulo mgwaqo bese usebenzisa imoto beziningi kakhulu bekukhona ukuthi kungadaleka ingozi and kunesiphithiphithi sabantu kakhulu. So njoba sizosebenzisa lo mgwaqo nje kuzosilekelela kakhulu ebhizinisini esilenzayo lokuthutha umphakathi. You know, from an urban area to go into a more rural township area, and also looking after our residents there and making sure that they have tar roads, they have access, proper access to the residents coming into the city. We have to do that duly, not only focusing on urban development. Lo mgwaqo waseMandlanzini ozokwakhiwa kulinde kusuqala emaduzane. Ezindabeni ze1KZN TV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Ake siye etolweni besilo sokubuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nebesilo kwindaba zethu ze1KZN TV nazo ke zona ehamba phambili namuhla. Kubanjwe isikhumbuzo ngabashona ngendida kubungazwe iqhaza lesilucetshwayo kanti wezokuthutha uthi abusebenzi ubudlova kumathenda. Kulinde ubakulalelwe ngoNhlolanja onyaka ozayo enkantolo enkulu eMgungundlovu kwaZulu Natal udaba lombango wehlalo kwesobukhosi bakwaNodunga eStenga. Lo mbango phakathi kwamadoda nenkosi uQedisono Zulu wayakhothama ngonyaka u2016. Kumanje ke ihlalo sobukhosi sikunkanyiso Zulu omncane kunomfowabo umntwana kumlungisi Zulu okungiyena kofake kudaba enkantolo. Bukele ekhaya sendaweni engaphansi kwesigodi senkosi uCele la sikhona senqiweni lakaZulu okuyila khona kwakhulela khona wonke amakhosi nobulando wakhona kaZulu, kodwa sinayeke la umntwana umlungisi wakaZulu oyindodana yenkosi eseyakhothama uQedisono Zulu. Uzobe siyasichazela ukuthi njengoba bewe ubukhosi bakwaNodunga bafika kanjani kuyona le ndawo engaphansi kwenkosi yakwaCele. Indaba ezitha siyabonga siyakubingelela. Mhlawumbe uma ungake nje usiphe nje kafushane ngokomlando njengoba sikhona la enqiweni ukuthi nafika kanjani, kungani nagcina nakhe ngaphansi kwesizwe sakaCele ekubeni ninayo indawo yenu ekwaNodunga engaphansi kwesizwe sakwaZulu. Ubandlululo ngesikhathi sobandlululo abelungu babedla umhlaba. Thoma umhlaba usodliwa umkhulu wathola ukuthi nakho sebhalela uQueen Elizabeth ekhala ngokuthi abamhlophe sebengena ezweni lakhe bamdingisa ke uNdaba ezitha oqala waboshwa kanye nezikhulu ezaziwayo eRobben Island. Themesuka bebuya wadingiswa wazozowakha la. Inkosi uPhinias wagcina etshalwe lana. Themese khotheme wasala lana noNdlunkulu naye wasala lana. Emva kwalokho mase kubekwa inkosi elandelayo kwahlala ubaba wami ongizalayo umntwana uQedisono Goodwill Zulu owaba inkosi naye wathi mekhothama ukhothemela khona lana. Le ndawo inomlando ngoba umlungisi naye wazalelwa khona la. Themase ngiyebamba ke
ngaleso sikhathi ngangasakwazi ukuthi mina ngeza la ngoba kwase kube nombango khona ukuthi ngiyindodana yenkosi ezolandela wabona ukuthi mangikhula ngizophazamisa manje sengifuna ukuthi ngibuye ngizovusalela ekhaya noma ngithatha amathambo lawa omkhulu noNdlunkulu ngibabuyisele ezweni lawa nodumo. Umntwana omlungisi uthi umbango uqale emva kokukhothama kukababa wabo inkosi Qethiso noZulu la ezosithiwa ngonyaka u2021 sekubekwe umfowabo omncane kunaye inkosi uNkanyiso Zulu obumanje uhlele esihlalweni ekubeni omama babo bobabili bengacacanga nenkosi. Uma ngihlala lesihlalo manje njengenkosana yenkosi kumele vele isihlalo sibuyele ezandleni zami njengenkosana yala ekhaya. Umfowethu ngiyamthanda, umfowethu ingane kababa. Ngiyazi ukuthi lokho akwenzile kumina akawenziswanga ukuthi uzonda mina, kodwa khona abathile abangemuva babe nezinhloso zokuthi bahlomule ngaye, bamthembisa ukuthi uma wenza kanje kuzoba kanje. Uyingane kababa, uma ebuyeza kumina silungisa into, kodwa ngiyomxolela uma ukuthi isihlalo usibuyisile wasiletha kumina mnikazi waso. Ithinta inkosi Nkanyiso Zulu ithe ayikwazi ukuphawula ngodaba olusenkantolo kanti nomnyango wezokubusa ngibambisana nezindaba zomdabu kulesi sifundazwe usho okufanayo. Udaba njengeziko lezindaba sazolokhu silandela njengoba lisakhona nasenkantolo kuze kuba kufika esiphethweni sawo lesi sihlalo. Ngudebo Sibisi wezindaba ze1KZN TV ngikaphansi kwesinju sakacele kwamaphumulo. Imeya kamasipala waseMfolozi enyakatho nelikaMthaniya uXolani Bhengu wethula uhlelo lokulima olwaziwa ngetshala nathi campaign lapho elekele khona abalimi bendawo yasefuyeni ngembewu, ithange lamanzi, umanyolo nokunye. Ungcolo usuthi inhloso enkulu yalolu hlelo kuba ke kusizakala abalimi futhi ke bandise imikhiqizo yabo bekwazi nokuthi bahlinzeke izitolo ezinkulu. Ukulwa ke nobubha nendlala, umeya kamasipala waseMfolozi uXolani Bhengu wethuleke itshala nathi campaign yokuthi kuyabuyisele kubalimi bendawo njengoba ke balekelele ngesiza lezi siza ke hlanganisa ithangi lamanzi, imbewu, umanyolo nokunye okuningi okuzobalekelela ukuthi ke lokhu baqhubeke nokutshala. Silana ke endaweni yasefuyeni ku-12 la kuno bantu abasha okuyibona abayiphilisa ngomhlabathi. Mangabe kusehlobo batshala izitshalo ehambisana nehlobo, makusebusika futhi kuyisikhathi sama-veg batshala ama-veg. So ke kunezicelo ke ababekade beyicelileke eseke namhlanje asibalethele njengoba ubona nanti ithanki ababelicelile sabalethela nembewu kabhontshisi ukuthi mase ku-February bakwazi ukufaka ubhontshisi, umbila lona esiwufakayo njengamanje. Sabaphathela nomanyolo, sabaphathela nepump yamanzi ngoba kunamanzi ngalena makuyisikhathi sama-veg kufanele afuna ukuchelelwa. So sabathengela ke ipump kuyona abazodonsa ngayo amanzi lapha nezinsiza zokuthi ikwazi ukuthi bayichelele ukuze basizakale. Sijabule kakhulu ukuthi sisibonelo sabantu abasha nabanye abantu abasha bayabona ukuthi ngomhlabathi ungakwazi ukuthi uphile. Izinkinga zakamumva ehlanganisa ukuguquguquka kwesimo sezulu, umeya walomasipala uthi ke usebenzisana neminyango wezolimo ukwenza ke isiqinisekiso sokuthi abalimi bathola lonke ulwazi olungabalekelela ukubhekana ke nalesi simo. Nganti ke labalimi abasebasha bathi ke yize noma benezingqinamba ngenxa yesimo sezulu kodwa ke bayakwazi ukuthi ke kulokhu okuncane abakutholayo badayise ukuze ke bathole inzuzo. So umasipala waseMfolozi sidepende kakhulu ku-LED, kwi-department akwa-LED ngokubambisana nomnyango wezolimo. Ingakho ke nisibona sehamba nababa kwa-agriculture. So uma kuwukuthi kukhona la esingaboni khona kahle nala kufanele ukuthi kweluleke khona abalimi, sike sicele umnyango wezolimo kube uyena osithumelela laba okuyibona abeluleki bezolekelela abafuyi. Izinto eziningi esengibe nazo, ngibe nezinkomo ngaba nezimbuzi ngokulima ngoba angazani nomlungu. Ngokulima nje ngisengineyinkomo nginezimbuzi. Ngokukhula kumsebenzi wami usuyafakwa ezitolo. So nasemarenko ukhona, nasemphakathini futhi ukhona. Umeya ube esedlulela ediphini eShayamoya nokuyilapho kabanikazi bemfuyo babefake khona isicelo sokuthi ke belekelele ukuze bekwazi ukulungisa kabusha isibaya sabo sedipam. Umeya ke udlulisele ngezingodo, ucingo kanye ke nesipikili zokubalekelela ukuthi balungise kabusha idipa labo. Kuzothi oza kwethu engisebenzisana nabo ubabugatsheni abakwaZondo. Abantu bamlabo engisebenzisana nabo abangilekelela makuvunwa makutshalwa basuke bengilekelela. Sibukane ngalokho esibukana ngakho. Okay,
akuze kungaba into enkulu kuye kube into encane ngoba basuke bengisiza so ngase ngibona ukuthi kulokho okuncane enginakho engibenzela khona ngicela ukuthi ngibafake bebe ingxenye yomsebenzi abawusebenzayo besebenze nabo ukuze mabetshala bekwazi ukuyidayisela bephinde futhi bedle. Lo mlimi ke osemusha usevuleleke nabanye amathuba ukuthi nabo ke kube khona akuncane abakucoshayo ukuze babeke ke iplate etafuleni. Ubhengo ke ubesephetha ngokuthi ke abe nesithangami sabafuyi ukukhuluma ke ngezinto ezithinta ke abafuyi emphathiswano hall kwesakamthethwa. Lesikeze ndabazwana KZN TV ngosamkethwe Nqulunga ngikwesakamthethwa. Kufezeke iphupho leminyaka kuvulwa ngokusemthethweni amahhovisi esiteshi sikamabona kude 1 KZN TV eThekwini KwaZulu-Natal. Umphathi siteshi Edwin Mncwango uveza ukuthi lokhu kusho ukuthi sebezokwazi ukonga imali ebesetshenziselwa ukuqasha amahhovisi nasebezoyisebenzela ukuthuthukisa inhlelo noma ke lesi siteshi. Silokhu siqhubeke njalo nokudlondlobala isiteshi sikamabona kude i1 KZN TV njengoba kuqopheke umlando sivula ngokusemthethweni amahhovisi aso aseThekwini namuhla. Wekufeni inyembezi ukuthi sesinama assets sinama building namhlanje kune handover meaning ibuilding lala eThekwini sigcine sikwazi ukulithenga labuyela egameni le1 KZN TV ngokugcwele kubukeka kuzoletha injabulo kakhulu namathemba ukuvula kwale stage ukuvula kwale building ngokusemthethweni ukuthi libuyele kwi1 KZN TV ngesimanga sokuthi for sustainability ukuya phambili siyazi ukuthi i1 KZN TV is not just a company but an NPO iNPO engaxhaswe ndawo ngamazwi uma sesithi khona okuncane besikutholayo lo sikuncane sikutholayo sikusebenzisa kahle ingakho namhlanje sikwazi ukuthi sibe nebuilding lethu konke lokho kuchaza ukuthi sifuna ukwenza same thing siwathenga amabuilding ukuze singalokhu sirenta ngoba sirenta ngayiphi imali singaxhasiwe vele uyabo so lokho okuncane sinakho sesokwazi ukudivertisa igenge ikwazi ukuthola imihlomulo noma hola athe xaxa ngenze sibonele nokunye ukuthenga equipment imoto ngoba umsebenzi wokurun isiteshi mkhulu so kusha amathemba nokuthi isiteshi asisayindawo sikhona la azabujesu yize lesiteshi sesineminyaka sezenze kuwo lamahhovisi kepha beswaqashile njengoba manje sekungawaso ngokusemthethweni kuzokhumuleka ukuthi ikomkhulu laso lise Richards Bay kanti kuleminyaka engaphezulu kweshumi sasungula sesinamagatsha amane kubalwa kelona eliseThekwini isePortshepstone eMgungundlovu kanye naseNewcastle umphathi waso uphawule ngezingqinamba ezike zabakhona. I1 KZN TV ile nama challenges isanda kusungulwa kusaqala ayinvolve kakhulu igovernance ngizobeka kanjalo esayidini le board okwakhona ukushayisana nokuqubuzana kwamanye ama members nemanagement staff kodwa kwahamba kwase kuyalungiswa konke lokho ngoba sasenzele ukuthi isiteshi sigcine kuyisiteshi somphakathi sirana yiwona umphakathi kwasiza ke lokho oqala okwesibili ama challenges kwayiwo ukuthi ke lisiteshi sidinga imali ukusirana so which we have worked hard singalale senza sure ukuthi imali yangena ukuze isiteshi sikwazi kuyaphambili ngiyasiza sikhohlisana akuyona insango singabhenywa ukurana iTV kodwa kuyasikhulisa kuyasifundisa ukuthi ke ukusebenza as a collective ni team wonke ama department enza umsebenzi wayo ayikho into engasivimba uzama ukubheka manje endaweni zakoPhongolo nako Mhlabiyalinga ukuthi nakhona sivula ama office ngakhona ama satellite office ukuze ngoba inkulu iprovince yethu at the same time futhi kukhona ukuthi ngoba sesiqalile eMpumalanga ukuvula ama office eMpumalanga sizobheka naseGoli sibe ne satellite khona ngani ngoba as much as si stage sase KZN but sibuka kakhulu kulama province which is amazing uthola ukuthi eGoli indlela sibonga kwayo because abantu abaningi baseGoli abala iKZN they miss home and then they tune in ngamamazi siyeza sizovula nama satellite offices lapho siyakhula azwile futhi ngabusasivimba ke ngoba sesiyagijima abebeyingxenye yalomcimbi babeke kanje ngaso lesiteshi Khenya kakhulu nge1 KZN TV esuka nayo kude i1 KZN TV kuyibeneficiary yethu sithi umsebenzi wenu enwenzile mkhulu kakhulu emphakathini enesiyabonga kakhulu ukuthi ningathi ningenza ukundlula lokweni kwenzile no siyathokoza kakhulu ukuthi bayakhula i1 KZN TV because kakhulu sakaza ngesizulu ibuka kakhulu abantu basemakhaya kanti futhi nezemvelo abantu abakheleqiwe zethu basemakhaya so ukuxhumana okukhulu lapho ke indaba zethu eziningi zihamba through this station somsakala so sithokoza kakhulu ngalokho
so sijabula kakhulu futhi siyanamukela ukuthi niza lapha eThekwini. Sicabanga ukuthi sekuyisiqalo lesi kukhulu okukhona okunye kuzoba khona like njengokuthi nimove la nikhona njengamanje nizoba seThekwini. So we are looking forward to that stage where nizothi khona nenza iTheku njengekhaya lenu, but sikumasipala sizosebenzisana nani sikwazi ukunilekelela kuba nikhule nibe isiteshi esikhulukazi. Nathi njengohulumeni soqhubeka sisebenzisane nasho so le station lesi samabona kude ukuze sizoqhubeka sikhule senze umsebenzi okuthuthukisa isizwe nokuphakela abantu izindaba ezifanele. Le station sineminyaka 15 sasungulwa kanti sibongeke bonke ababambe iqhaza ekutheni sifinyelele lapho sikhona namhlanje. Eyindabeni ze1 KZN TV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ake siphinde sithi shelele itolo nenebesilo sobuye sibuye nezinye zeindaba. Asibonge siphinde sinamukele futhi kwindaba zethu ze1 KZN TV nazo kwezona ehamba phambili. Kubanjwe isikhumbuzo ngabashona ngendida. Kubungazwe iqhaza lesilucetshwayo. Kanti wezokuthutha uthi abusebenzi ubudlova kumathenda. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli ngu-18.22 kuyidola lasemelika bengu-19.22 ku-euro yase-Europe libe ngu-23.12 kupondo waseBrithani. Intengo yegolide yona ngu-$2,556.76 ounce kuthi intengo yolangahluziwe yona ibe ngu-$72.28 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Uqeqesho weqembu lesizwe lakuleli Bafana Hugo Bruce uzinika isikhathi esanele sokucubungula imithetho yeCAF esetshenziselwa kwemidlalweni yokuhlungela iAfrica Cup of Nations iAFCON ngenhloso yokugwema ihlazo lodumo lokujabulela ubala elenzeka ngonyaka ka2011 eMbombela Stadium kwelaseNelspruit. Lo mqeqesho othembisa ukulaxaza umsebenzi wakhe uma ngabe bafana uhluleka ukuzibekisela indawo kwiAFCON yangonyaka ozayo eMorocco uzobeka ihola keleli qembu kumdlalo wakusasa kaGroup K neUganda. Ezika Bros iqoqo lizokulisonga ngokwamukela iSouth Sudan ngolwesino oluzayo eCape Town Stadium eKapa kuleli. Ibafana ngazibekisela ke indawo emqhudelweni waseMorocco ngokuthola nje iphuzu eUganda, kodwa lokhu kuncike ekutheni iCongo Brazzaville ilahle amaphuzu kweyayo imidlalo emibili eyisalele eqoqweni. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakandaba omuhle ohlasela ngothando lokandisa bakamthaniya abanye behlasela ngama AK47 okamzimba umntwana nethemba lonke le indaba sithi khulu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.